sibonga Mntwana kaNkulunkulu egameni likaJesu. Haleluya. Ngiceliwe ke bazalwane ukuba ngizoma la kule ndawo egameni likaJesu nokho emva kwesikhathi eside egameni likaJesu. Bathi asizulibazisa kakhulu sithatha noBhayibheli wethu sivule uJohane chapter 19. Mhlawumbe ozokufundela ngicela angiqalele ku-31 ame ku-34 bese sikhulela sigodwa. John chapter 19 from verse 1 to from verse 31 to 34. Khona abaJuda ngokuba kwakungakulungiselela ukuze izidumbu zingahlali esiphambanweni ngesabatha, ngokuba lolo suku lwesabatha lwalulukhulu banxusa uPilato ukuba yaphulwe imilenze yabo basuswe. Ayeseza-ke amabutho ayaphula imilenze yokuqala neyomunye owayebethelwe naye. Esefika kuJesu ebona ukuthi usefile kayaphulwanga imilenze yakhe. Kodwa elinye lamabutho lamgwaza ohlangothini ngomkhonto, kwaphuma amasinyane egazi namanzi. Obonileyo ubufakazi bakhe buqinisile. Yena-ke uyazi ukuthi ukhuluma iqiniso ukuze nikholwe nani. Ngokuba lokho kwenzeka ukuba kugcwaliseke umbhalo othi akuwaphulwa thambo lakhe, futhi omunye umbhalo uthi bayakumbheka abamgwazileyo. Sijwayele ukuthi masixoxa mhlambe nabafowethu sithi yabona into yokushumayela inzima. Athi omunye ukuzwe maselifundiwe laqeda ivesi. Uyozwa indoda esithi amazwi kaJesu lawo. Hayi siyawazi kaJesu. Athi uJesu athi omunye uJesu lo. Hayi siyamazi ukuthi nguye uJesu. Selifundiwe ivesi laqedwa sisiphilile. Kumele ke manje ukhuluma nalento uNkulunkulu ayishilo kuwe. Ayibonge Nkosi. Amen. Lithi iBhayibheli la asikho ephasikeni. Khona wathi asigubhe iphasika. Asikho ephasikeni namhlanje. Kodwa sizokhuluma amazwi ajwayelekile masisemaphasiki. Ayibonge Nkosi. Mawufunda ngenhla uteti wakhona lethu uJesu kwamnikeza uvinika. Wathi uJesu womiwe egameni likaJesu. Kwabonakala ukuthi akawafanele amanzi lo muntu, ufanele ukuphuza uvinika. Lithi sebemnikile wagebe isikhanda wafa. Lithi iBhayibheli ke la siqala sifunda khona lithi kwakuzoba usuku olukhulu ngakusasa lwesabatha. Ngoba kwakuyinto ejwayelekile kulesizwe ukuthi owonileyo wayethathwa aphanyekwe emthini. Lithi ke iBhayibheli ngenxa yokuthi kwakuwusuku olukhulu ngakusasa baphanyekwa ke kanjalo naye uJesu
sizwa iBhayibheli lithi uJesu emva kokuba amukela uvinika wageba isikhanda wafa. Asizwa lutho ngalaba abanye kodwa sizwa kuthiwa usuku lwangakusasa lwalubaluleke kakhulu. Lithi ke iBhayibheli baya kuPilato beyocela ukuthi Pilato lo suku lwakusasa asifuni ukwenza lutho ngalo ngoba lubaluleke kakhulu. Bathi besicela ukuthi siye kulawo madoda ukuba siwephule imilenze ukuze kuzothi kufika usuku lwakusasa babe sebehlile laphaya ngoba kungenzeka masingabaphulanga imilenze kuthi kufika usuku lwakusasa babe besaphila kanti ngakusasa asiyimisele ukusebenza ngoba usuku lukhulu. Lithi ke le ndlela yabo yayingajwayelekile ukusetshenziswa ngoba yayenzelwa ukuthi umuntu asheshe afe mabe mphula imilenze. Lithi babona ukuthi no ngoba sesizongena esabatheni asenze indlela esheshayo ngoba sinayo thina indlela esheshayo la kule ndawo. Lithi iBhayibheli bayaphula imilenze badlulela komunye bayaphula imilenze bafika kuJesu bathi bayamnyakazisa akasanyakazi usefile. Lithi iBhayibheli bebona ukuthi lo usefile akusafanelanga nyaka aphule imilenze. Lithi elinye isosha phakathi kwabo angazi ukuthi kwenzeka kanjani vele kusuka leli elinenkinga nje. Lithi ke lishone khona lime ngaphansi kwakhe malima ngaphansi kwakhe libuke phezulu. Lithi ngakithi umuntu sikholwa ngoba nakho sesike samuzwa ngomkhonto ukuthi ufile. Lithi wophakamisa umkhonto wahlaba uhlangothini kanti akazi ukuthi yena ufeza inkonzo ebingakafezeki noma esefile uJesu kodwa kunenkonzo ebingakafezeki ngoba swezwile onkamaza washila uJesu waze wagebisa ikhanda wafa kodwa kunenkonzo ebesisele kuye ngoba umnikelo akusiwona umnikelo ngaphandle kwegazi. Kwakufanelekile ukuba isosha limhlaba ohlangothini ukuze kufezeke umnikelo kaNkulunkulu. Lithi phela iBhayibheli kwamnikelwa umuntu onile wayethatha lokho anako aye kumpristi. Mayefika kumpristi leyo nto yayingabanjwa nje bese yankwintshwa lingaphumi igazi kodwa kwakufunakala ukuthi liphume igazi. Lithi iBhayibheli kwezinye indawo ayikuvezi lento ukuthi lathi mase lemhlabile igazi namanzi aphumayo kwawona esweni lakhe. Lithi iBhayibheli wayenenkinga yokubona lo baba kodwa mayese hlabile ohlangothini kuphuma igazi namanzi ewele esweni lakhe. Lithi waseyabona ngasona leso sikhathi ngamanye amazwi noma ibandla selizalekile. Angithi siyazi bazalwane ke ngizwe nami kuthiwa umuntu mayekhulelwe
sihlale emanzini bazosifakazela onesi mase kushaya isikhathi sengani ukuthi ibonwe yizwe lithi liyoqala enzakalayo kubonakala ngamanzi ukuthi ke khona into ezayo amanye amazwi mase kuvela amanzi sekufunakala usizo oluphuthumayo ngoba kukhona into ezozala maphuma amanzi wabonakala ukuthi khona into ezalwayo wakuzalwa thina lapho ibandla kakhulu kwakufanelekile ukuthi sohlala igwazi ohlangothini uma uzofunda ngokuchitheka nje kwegazi okuqala eBhayibhelini uzokhumbula uma uAdam no-Eva besensimini lithi iBhayibheli kwase kuba nomyalo wokuthi ungadliwa yonke into ekhona ensimini ngaphandle komuthi ophakathi nensimi. Lithi iBhayibheli sebedlile bonile bambalekela uNkulunkulu bayoqasha manje uNkulunkulu uyamemeza abathola abantu lithi ke maye bathola uNkulunkulu ubathola uyabuza ukuthi why ningibalekela usiyaphendula lo ukuthi Nkosi ingoba sinkulu asikwazanga ukuba sikwazi ukuzomelana nawe noma ukuzoma phambi kwakho sinkulu uthi ubani umtshelile ukuba nina ninkulu ngoba sonke isikhathi nginibekile la bengakaze ngihlangabezane nento ethi ninkulu usiyabuza nidlile yini ngoba amanye amazwi kusho ukuthi into eyenza bayibone benkulu khona into abayenzile kodwa ngikho lapho lithi iBhayibheli uNkulunkulu wabenzela into yokuba bembathe ngamanye amazwi kwakufuneka ukuba kuchitheke igazi ukuze uNkulunkulu ezokwazi ukubambathisa amanye amazwi kwaba khona izikhumba zezilwane abambathiswa ngazo amanye amazwi ngaso sonke isikhathi la kuchitheka khona igazi kunesimo esikhona lento ithi lesimo sakho obhekene naso sidinga nje kuphela hayi izinto eziningi sidinga ukuba nje kuchitheke igazi badala nobelithi igazi but elewudlu lona lasathu ekhaya ayibonge Nkosi yabona lento kaNkulunkulu sometimes yadida ngoba uma uzokhumbula ngesikhathi uJoshua ethumele inhloli ukuba ziyohlola izwe bathi kakhulu eJeriko
wabathuma wathi ke hambani niyohlola, but akabatshelanga ngomfula iJordan ukuthi ekuhambeni kwenu ohambeni lwenu khona umfula enzohlangabezana nawo. Lithi iBhayibheli basuka bahamba, mabefika emfuleni bafika umfula ungenisile kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi babuzana omunye nomunye ukuthi lo muntu sithuma kanjani ukuthi siwelele eJerikho, kodwa uyazi ukuthi kunomfula omkhulu kangaka. Ngoba i-instruction isiphumile asikwazi ukuwela emuva. Into esihlayithini le lithi iBhayibheli bahlala phansi base beyakhuleka. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu walenza isu lokuba awabamba amanzi base bewela. Angikhuluma ngo-Israyeli wena wonke, ngikhuluma ngalabo ababethunyiwe. Lithi bathi lezosiza la akusibona ukubuyela emuva siyocomplaina, but into ezosiza ukuthi sikhumbule mhla siphuma eGibhithe ukuthi sake saphuma sabhekana nolwandle olubomvu. Uthi kodwa sayibona siwela ulwandle into ebengakaze yenzeka. Ithi bamkhumbula lo Nkulunkulu ngathi bambemeza bathi Nkosi, nayo leyo nkinga futhi. Lithi-ke ma bewela befika eJerikho, ngathi siyazi hamba ebusuku manje uyosipala, bathi ma befika eJerikho bafika amasango akhona esavuliwe. Laphaya eJerikho amasango ayevalwa ngesikhathi esithile. Ayibonge Nkosi. Lithi base befika ke bafikela kuRahabi owayengadumile kahle neze. Mabefikela kwakhe lithi iBhayibheli Inkosi yezwa ukuthi kunabantu abafikile la. Lithi yathumela kuRahabi yathi sheshisa ongilethela labo bantu abafikile ngoba bazosipaya izwe. Ngamanye amazwi khona into abazoyifuna, wathi ngisheshisele ukukhiphele bona. Lithi iBhayibheli wathi hayi Nkosi kunjalo, akhona amadoda akafika la, kodwa angazi ukuthi abevelaphi. Kuthe ngesikhathi sokuvala kwamasango ave seyaphuma, sheshisani nje niwaxoshe ngase niwafika. Lithi iBhayibheli ngesikhathi sokulala wenye wela kula madoda wathi into yokuqala ayisho wathi we madoda sizwile ukuthi nina nalo Nkulunkulu wenu ube wanomisela amanzi olwandle olubomvu. Wathi futhi sizwile ukuthi namakhosi ake abulawa phambi kwenu. Uthi lonto yasenza siyiJerikho sasaba, lento yasenza siyiJerikho sahlulwa singakayi empini ngenxa yokubona amandla kaNkulunkulu enihamba naye. Uthi sizwile ngalento yenu ukuthi futhi lo Nkulunkulu wenu unikelile iJerikho esandleni senu. Usethi yini eningamenzela yona ngoba angifisi ukubhubha kanye neJerikho, ngoba lo Nkulunkulu wenu unguNkulunkulu
ibe yodwa ngoba njengoba sikushiya manje siyabuya sekubhisa iJerikho. Uthi wena yedwa into ongayenza ungathatha intambo, hayi noma yiphi intambo, kodwa thatha intambo ebomvu uyibophele efasiteleni ukuze mhla sibuya masiphakamisa amehlo sibone ukuthi hayi wena nomndeni wakho nisentambeni ebomvu. Ngamanye amazwi wena nomndeni wakho nikhuselekile egazini. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga uma bezophuma eGibhithe uthi uNkulunkulu zenzeleni hambani ngifuna unenze nje lento, nenze lento. Lithi iBhayibheli ukuthi uNkulunkulu zihlabeleni phakathi kwendlu nendlu. Mase kube njalo niyakuthatha igazi nilibeke emakhothameni weminyango. Uthi-ke lelo wundlu aniwulidla ningagqokile lutho enyaweni zenu, futhi lelo wundlu aniwulidla ningaphethe lutho esandleni senu. Uthi-ke indlu nendlu la lidlelwe khona ayiyothatha igazi ilibheke emakhothameni eminyango. Ngiyayithanda le ndawo ethi la lidlelwe khona. Ngamanye amazwi masihlukene bakunikwe usetendeni lakho nami ngisetendeni lami, uthatha igazi lakho etendeni lakho la ulidlele khona. Ayibonge Nkosi. Manje abanye bathembele kwamanye amatende ukuthi liyatholakala igazi, bayakhohlwa ukuthi nabo batsheliwe ukuthi nani zihlabelene le. Wafana nentombi ezilishumi ezathatha ibandla. Haleluya. Wathiwa nyakubheka emakhothameni ukuze makufika ingelosi yembubhiso lina nisinde. Manje ngiyacabanga ukuthi ukuba wayekhona olize engasigqokile lutho enyaweni zakhe kwakuyokwenzeka. Ngiyacabanga ukuthi uma ekhona wayelize engabophile ukhalo lwakhe kwakuyokwenzeka. Uthi niyolidla inkalo zenu yiboshiwe ngoba ikhona into ezayo. Ngamanye amazwi mayidla lento kanti ulidle zingaboshiwe usendaweni erongo. Athi Johani bhekani nani ukudla esusa izono zezwe. Athi bhekani nani ukudla esusa izono zezwe. Leli wudlu mawulidla awulidli nje ulilekisile, awulidli nje angazi ngachaza kanjani, kodwa mawulidla udlela ukuthi ngakusasa siyidlela. Njalo mawulidla leli wudlu uyazi ukuthi ubaba uPhethro mayithi ngoLwesithathu ngoba wena udlile udlu ngoLwesithathu uyadingeka. Awusokungakalidli kahle. Angilaze ladliwa uwe. Lithi iBhayibheli sekukwaziyo hlabathi waphuma
amanzi negazi sazalwa siyibandla. Mntaka baba uzelwe uNkulunkulu. Kwamele kuchitheke igazi kuba ukuze kuzalwe wena. Lithi iBhayibheli sasikude kodwa senziwa sabaseduze ngoJesu. Amanye amazwi senziwa sabaseduze ngeNkosi uJesu. Masingayidembeseli into kaNkulunkulu. Masingayidembeseli into kaNkulunkulu. Uma khona la othi mina Nkosi angikaze ngazalwa, lokuyisona isikhathi namhlanje ukuzalwa kabusha. Isona isikhathi lesi kuba wena uzalwe lento yadedication dala uNicodemus. Wathi kuyenzeka nomuntu esemdala kangako babuyele esibelethweni sikamama. Wathi uJesu akwenzeki, kodwa nje ukuthi wena uzalwe ngamanzi, uzalwe kabusha. Ngamanye amazwi uma khona uthi mina angiyazi lento ekhulunywa ngayo, ilona thuba lakho namhlanje ngoba simemezela uJesu obuyayo. Maye kubuya uJesu okunehlazo kulo, ngabe uyobonana naye. Yilowo myalezo bazalwane, ngihlala phansi ukuthi sazalwa. Njengoba sazalwa thina simbewe ngabona. Ayibonge Nkosi. Yani ngigcizelele lento ukuthi thina sikhonza obuyayo, ngoba kuyalungiswa before kubuya iNkosi. Before kubuya iNkosi kuyalungiswa. Ungafani noMephibosheth wahlangabeza iNkosi engalungisile. Ithi moyihlangabeza iNkosi ubulungisile, ngoba njengamanje sihlangabeza iNkosi. Uyadinga ukuzalwa, uyadinga ukuzalwa. Manje lemsiya ngazi setofa amaphimbo lapha. Umyalezo wami bazalwane lo ukuthi sazalwa lithi akuphulwa ngathambo kuye. Wasephume bandla. Ayibonge Nkosi.